This is Ngobo 27 Sharp Eye Channel. We are here at Lucas Mrempe Stadium, Mamelodi Sundowns 3, Leipzig 1. My brother, how's it? So Mr. Ngobo ukhuluma no Konkerverk. Konkerverk, yeah. Ngicela ukubongisa iSundowns the way isiphethe ngakho, the way isenzela ngakho, ibile ngijabulela ukuthi ichange nama code. My code. I012. Yeah. Ishentshile izinto. Oh, now uzange 012. Kuphela da brafani. Yeah. I012 iqalile lento le. Yeah. Ngicela nayo iPSL neBetway ngiyabacela le code bayisebenzise bangayilahli. Why 012? Angithi Elivale mfethu. Yangiphazamisa. Angithi lento le ihamba so. Yeah. Bane 1 sine 2. Yeah. Abana lutho. Oh. Deyiswa yi012. Yeah. I-code. Ngicela nawe uyisebenzise mawusejozi. Yeah. Nabo bonke basejozi bayisebenzisa sicela Funa bangishaye. Akunamuntu azoshaya ngecode. Uzobungekho nje wena. Ngicela i-code le bayisebenzise Mr. Ncwaba. Ngicela bonke batshele, ngicela bonke abo Mr. abo ngababiza bonke abo Mr. Mdawu. Yeah. Abo bathi bani? Bathi ngiyamkhola. Umtokwa. Yeah. Umtokwa, emtokwa. Uyiberekisa code ngwana papa ibile di cup tse o di tshwereng tse 3 ibile di riselo re di minne o di bo rena sana le change mo di cupong tsa ha sine change Mr. Ncwaba kule la cup imali yele kusasele ne change ngicela I change le Mr. Ncwaba Yeah. ngicela le change sihambe siye United States obukele World Cup ngale change Yeah. Yazi sokhuluma 5 minutes. But ngibuza ukuthi uzizwa kanjani ngale game yanamhlanje. Hayi game yanamhlanje Mr. Ncwaba ngibila ngifuna ukukhuluma manje. Yeah. Bakumnandi. Bakumnandi ne? Yazini bakumnandi. Ngiyaqala ukubona kudubula ama cricket ngalendlela le. Yeah. Hey bani Nomlilo uphumo. hey bani ibile uzwana ukushisa wazi le side le bathi kuyashisa. Imlilo seraphi le njalo. Umlilo ungawulokoti uyashisa. Yes, thanks my brother. Congratulations. Hola.